Iveke le kulindeleke bona umasipalata weTshwane aragele phambili ngejima lokubuthelela imali akolodwa yona, kuqothelwe khulukhulu izakhamuzi. Iveke epheleleko inkhulu zeTshwane bezibuthelela inkolodo edrobheni leTshwane. Indawo le yemizi kanokutsho esePumalanga yePitori kuthiwa batsho ikweleda umasipalata imali engaphezu kwengigidi endathu zamaranda. Inkhulu zeTshwane zithena zigijimela ukuyokucima igezi, zakhandelwa amagcwetha ngencwadi yekhotho. Abanye abakweledako babawa amakhotho bona zobalamulela kumasipalata lo, kodwana umasipalata uthi bekuvela kulindele lokho, kanti uthi ukulungela ukuqalana nekhotho. ISheraton Hotel kunye nezinye iinthabathaba zentolo nazo ziyakweleda. Umasipalata weTshwane uthi ayi-450 amabhizinisi acinyelweko solo kwangeveke epheleleko akweleda imali engange-420 miliyoni yamaranda. So through our legal team, as and when we are receiving any of these summons that we've started to receive, they are definitely responding on those. There are those that we know, for there are certain customers that we've not yet to gone to, because some of them you find that they do have disputes that have been submitted. I-University yePitori nayo beyikweleda i-32 miliyoni yamaranda, kodwana ithe bona ibhadele igezi yakhanyiswa godu. Abakweleda khulu ngurhulumende. Iminyango karhulumende ema-32 nayo ikweleda umasipalata i-141 miliyoni yamaranda. Kubalwa kiyo umnyango wezemisebenzi yomphakathi, wamapholisa, wezokuvikela, wezamanzi kunye nomnyango wezevakatshobukela. Iinkhampani zombuso ezinjenge-Prasa kunye neDenel nazo zikweleda iingidigidi zamaranda. Umasipalata uthi lezi nkwelede zinomthelela ekunzinzeni kwakhe begodu zithikazisa nokulethwa kwezenzelwa. Izakhamizi zikweleda imali engange-8 billion yamaranda, yeke-ke umasipalata uzibawile bona zibhadele namkha zihlele nomasipalata ukuthi zizokubhadela njani.